Zaneni labo snayunga batshela abaya tiplan abaya kumele simenzeke. Hello? Oh, sure, yo. Sure. Mana, ukephi? Ngiseshaka sethu indaba. Shaka Z. Uhero. Uhiro wami esiteng ngaphethe kuseni ngathi siteng. Kephi le ndawo stand? Uthi ngasethuneni lashaka. Uphi usen? Sengihambe izolo ke yena ke uthe ishaka scrap. Oh, bas nisendawo nayo yodwa lapha. Asikho indaba kodwa mina ngiseshaka sethu mawuya ngaseBhalito. Usendi ke uhambele kuseni izolo. Ekuseni ehamba nentombi yakhe ishaka scrap. Manje yabo ufika ngaseshaka. Uthi ishaka scrap lapho ke. Mana. Kanti thola la shaka likephi? Sesteng. Ishaka Zhethi? Ishaka sethu ngaseBhalito lela chaze. Ishaka Skrali yona? Ishaka scrap seshaka. Ayi okay, sure. Sure. Solala shipini gwanus, sina solala shipini gwanus, sina solala shipini gwanus. Back, tini weekend is ikala Thursday, solala shipini gwanus. Tini weekend is ikala Thursday, solala shipini gwanus. Tini weekend is ikala Thursday, solala shipini gwanus. Sina solala shipini gwanus, sina solala shipini gwanus.